Ngilokhu ngizwe umntana umntana mfanje uyena umemile uyena umemile ukuthi imshisile le ndawo yokuthi akuzohlangana. Siyabonga-ke sesibikhile sizobukana. Kumnandi sesikhulile bazalwane. Iminyaka yethu seminingi sidla emhlabeni, imihlaba eminingi ayisafuni ukuhlafuna ngenxa yokukhula. Siyambonga uNkulunkulu. Yingoma esithandile. Usithwale sibasha ncane Nkosi yami wasithwala ngehlombe lakhe namhlanje sesingaka sesikhulile sesibonga uNkulunkulu ukuthi usigcinile kwaze kwala. Inkosi isibusise. Ngiyabonga kakhulu Nkosi yami ukuthi uNkulunkulu uyasithanda usenzele umusa sisaphila. Ziyafika izifo ezizinhlobonhlobo zedlule, kufika izimpi ezizinhlobonhlobo zedlule, kodwa uNkulunkulu wethu usasibekile ukuthi sibe khona emhlabeni. Sifanele-ke ukuyibongela ukuthi Nkosi yami siyabonga. Mina sengathi sinamashumi awu-7 kakhulu. Ngiyambonga uNkulunkulu kakhulu ukuthi umntana umntanami uThandeka Sibiya, uZandile Sibiya uyena okade emema nami ungimema odani. Fika gogo. Sengifikile ngiyabonga. Inkosi isibusise. Ngibonga ukuthi mshisile le ndaba yokuthi funa ngizohlangana nogogo. Ngiyabonga ukuthi sengiwugogo. Qale ngimusha waya ngeyigaba ngeyigaba umakoti waya ngeyigaba ngawumama waya ngeyigaba ngawukhokho waya ngeyigaba ngawumfelokazi inhliziyo yami kakhulu yambonga uNkulunkulu ukuthi uNkulunkulu uyangithanda nanamhlanje usangithanda futhi ngiyamthanda Nkosi sibusise. Ngaphandle kokuhlabeka izwi lenkosi uJesu ngeke uzukholwe akukhonekeki akuzwakali kahle ukukholwa uthi noma ukholwa ubuze uthi lapha-ke lapha-ke kodwa uma ngabe ukholwa inkosi uJesu uzwe ubumnandi bokukholwa ukuthi kumnandi ukuhamba nenkosi uJesu inkosi isibusise uzwe ubumnandi lokuhamba nenkosi uJesu phakathi enhliziyweni yakho uyikholwa elithanda uNkulunkulu elesaba uNkulunkulu khona ukukholwa okuthamesaba uNkulunkulu ungamhloniphi ungamazi ukuthi uNkulunkulu ukwenzeleni senzele into enkulu saphiliswa sihamba sikholwa yena endeneni yonke uNkulunkulu wazi umuntu umuntu angeke umazi ukuthi umuntu untoboni ngoba ungathi umuntu unomusa umuntu unothanda unolaka isilwana ungeneki uphashele izinto angena emnyango kodwa siyambonga uNkulunkulu usigcinile usenzele umusa siyaphila inkosi isibusise.